Sanibonani la kwiDvD. Nibingelele osifundo. Inkosi Yamagcokama ngathi ifake uKing Nuba kwiDVD yayo ezayo. Uzokhumbula mbukeli wethu, iDVD yeNkosi Yamagcokama iyaphuma kule nyanga ngeyi-26 June. Okubonakala engathi kuzobe kukhona noKing Nuba kuyo le DVD. Uzomkhumbula uKing Nuba mbukeli wethu. Insizwe esadla ubhedu kulezi iy'nsuku, edume ngokuthi Ezweni, yaze yaphila kahle Ezweni. Siyathemba-ke izophila kahle Ezweni la eNkosini Yamagcokama kwi-DVD yayo. Asithembe nje ukuthi nizoyithokozela ukuyibona nje kwi-DVD yeNkosi Yamagcokama. Ngicela nje bafowethu ningakhohlwa-ke uku-order ama-DVD njengoba belishilo nje iqhawe eNkosi Yamagcokama ukuthi senginga-order i-DVD. Cela nje mbukeli wethu ungakhohlwa uku-like, noku-subscribe, noku-share. Ngiyabonga. Let me tell you about the story of my life. My mother was a teaching girl. My father was a cutting boy. That's how they met, and then I was born. Let me tell you about the story of my life. My mother was a teaching girl. My father was a cutting boy.